it is Durban Network. Eduze kwami umfokasi Khakhane. Mfokasi Khakhane, ake sizwe nje uvo lwakho ngale nhlanganisela eyenzeka namhlanje la. Futhi ngiyabingelela kubabukeli bakho bebonke nabahlali bonke base South Africa. No siminje egameni elilodwa abahamba abantu ukufika. Siminje kulela likhelinye sinalo. Siyoshintsha ukukhuluma kwethu mhlaba hamba. Mabe ngakahambi asikakushintsha ukukhuluma abahamba. Yebo. Imboni yamatekisi okanye mhlawumbe nje imboni yokuzokuthutha kuke kwaba naloko ukuthi mhlawumbe yona inovo olihlukile kodwa sagcina sibona ukuthi cha nayo iyahambisana naloko kushiwa abantu. Ake sikuthathe njengokuthi lokho esasikuzwe bekukhuluma kwakuyimbudane lokho ngoba kwakukhuluma umuntu onento ayitholayo yena ngokuthi khona abantu abama-foreigner la eSouth Africa. Kwakungafanele kasikhulumele thina ngey'moto zethu ngoba imoto nemoto inomnikazi wayo futhi akekho umuntu wakwasponsorishwa uSantaco ngey'moto. uSantaco wona owafonywa abantu abanikazi bey'moto awumkhulu-ke kunabanikazi bey'moto. Yebo. Mhlawumbe ngokwakho nje mfokasi Khakhane izini zezinto ongaziphointa out ukuthi cha yizona ezenziwa ilabantu ezenza ukuthi kuze kufike esimweni sokuthi bahambe. Mfowethu ngingabalo okungcono uma ungathi angibale abangakwenzi ngoba ikhona okuncane abangakwenzi okuningi abakwenzayo lokho esingakufuni. Mhlawumbe nje okuthile lokho okumbalo ongakubala. Mfowethu ake ngithi nje njengokuthi nje izwe lase South Africa lonke lidestroyekile kunalokho uma ubuka u75% usuku wabantu bokufika obenefitayo kunabantu base South Africa. Shuthi u25% wase South Africa iwona osubangisana ey'ntweni zawo eseyithathwa abantu bokufika. Do you think it's fair ukuthi bekufanele kuze kuphume u600 million ukuthi kuvalwe izimvo zabantu? Lento isitshela ngokusobala ukuthi sinayo imali siyi-South Africa kuphela isezandleni engekho right engazi ukuthi ifuna ziyenzeni ukuze kubenefit abantu base South Africa. Sibonge ngovo la. Siyabonga kakhulu futhi.